Ngizwa ngedwa ngoba wena wangishiya kulelizwe ngedwa ngenxa yezimo wangishiya ngasala ngedwa muza wesizungu ngizungezile namazulu awasawuza umthandazo ami ngifuna wena eduze kwami nabangani bami bayangitshela ukuthi angikhohlwe yebo ngiyafuna ukukhohlwa kodwa ukuthanda odlula ukwazi nokuqonda kwami akuvumi yebo bayangitshela ukuthi abafana bayafana kodwa bafana nawe bafana uyafana yini na indlela owangithanda ngayo ngakhohlwa konke ngakunika konke ngisho nesibaya sonke kodwa wakhohlwa konke wangishiya konke ngasala ngedwa yebo bayangitshela ukuthi abafana bayafana kodwa bafana nani bafana nawe uyafana yini na igama lami ngumukelwa kamchunu Khona la okaphulwe inhliziyo because of uthando. Yes. Not me. The next poem guys was inspired by Xolela Sjabu Confessions. Namhlanje ngiyahlambuluka. Ngimi phambi kwakho swahla lensizwa ngiyahlambuluka. Ngiyabona nembewu owayihlwanyela ngomsombuluko isiyamila ingakho ngithi namhlanje ngiyahlambuluka. La enhliziyweni yami sekwembula kwembeso nodokotela sekuseduze bacisha imishini. Othandweni bangilimazile ngiyasaba ingakho ngithi namhlanje ngiyahlambuluka ngoba ngiyabona le mbewu wahlanyulela ngomsombuluko isiyamila ngithi ayime la. Phela lo thando lanamhlanje lihamba nenkanuko mina ngingasaba ngizosala ngikhanula inyembezi lezi ezaphuma nangaphambilini. Ngithi namhlanje ngiyahlambuluka. Phela sekwenzeka isimanga kowami umzimba kufika obafana abafana babefana nawe bafana umzimba wami waphenduka istadium ibafana bafana izenzela sekwenzeka sekwenzeka isimanga kowami umzimba bewufica umhlophe qa waphenduka ibhushi iqatha lakahlophe. Yes. Ngikukhumbuze ngithi namhlanje ngiyahlambuluka ngoba ngiyabona le mbewu owahlanyela ngomsombuluko isiyamila ngithi ayime la. Ngizoqala kanjani ngithande ngoba ngathanda umthandeni umthandeni wayethanda wonke amantombazane. Ngizoqala kanjani ngithembe kubeni ngathemba uthembelani ithembelani wangishiya wangishabalisa wonke amathemba ami yebo bese ngithembile wayezoba ngowami. Ukuyithiba ngiyithibile khona khona wafika wahamba nesibaya sonke umzimba wami waphenduka impi yakhe. Uma ubheka usuyofica ifa kuphela. Namhlanje ngiyahlambuluka othandweni bangishiya neyilonto engapholi. Sebengibiza ngengwenya abazi ukuthi ngeke ngathobela uthobelani uthobelani wangishiya wahamba nothobeka. Sengakhetha ukuthula ngoba bheka nothula size wangiflathela wabheka ezizweni wangishiya ngikhala ngiyithulisa. Ngithi namhlanje ngiyahlambuluka ngiyabona le mbewu wahlanyelwa ngomsombuluko isiyamila ngithi ayime la. Ngiyavuma othandweni bangilimazile bangishiya nezilonda engapholi. Ngiyavuma ngiyasaba ngoba buningi ubusuku ngibuchithile ngikhala ngoba ukushona kwelanga kuyangikhumbuza ukuthi ngelinye ilanga kunomfana owangiphula inhliziyo. Namhlanje ngiyahlambuluka. Yes.